Mina ngiyazizwa ukuthi ngithini. Kahle kahle sengiqalile njalo ngiyashumayela ngiyaprofeta. Alright. If kunento ezokusiza sisaqala nje sisaqala. Ngicela ibe ngumthandazo wakho ibe ngumkhuleko wakho ukuthi sicela ungisize ngisuse injwayelo. Because if uzoza la ngenjwayelo uzophosana noNkulunkulu esekhona. Ngiyazizwa ukuthi uvamise ukuthi ebantwini uNkulunkulu angasililo igundwane. Uyabona igundwane linayo lento yokuthi uma like lajwayela ukuthi malingena pha emnyango lihambe sonke kodwa lisuke kuleyakona lijike lize sonke uma lifika la liye le uma lingena emnyango if yalazi igundwane indlela ecabanga ngayo nendlela eyenza ngayo akufuneki isihluphe ngokuthi ulilandelele le wena yimanje la ngoba lizoyenza lento lijwayele kuyenza lihambe lize lisofika la libuye lize la ngalifika la lithole solimithi manje ngithi kuweke uNkulunkulu wethu mhlawumbe mangithi wani la ngoba baningi uNkulunkulu that's why yathi waseweseni kubo bonke othi uyabona ukuthi baningi ya uthi kubo bonke othi ebesethi akekho njengawe ya manje ukhuluma nalo wami imaziyo uthi owami ke akafani nabanye futhi akasililo igundwane akashintshi yena kodwa indlela asebenza ngazo uyazishintsha. Sometimes angangena nala ithi usathula into uzovela lapha aphinda vele ngapha usathula into uzovela nala athi qila usathula into athi qila uthi pha esengaphakathi ungazi ukuthi ungene nini ungene njani kodwa esengaphakathi yazizwa mina ukuthi khuluma into enyama kodwa khuluma into kamoya. I'm simply trying to say to you ungezi la ujwayele ukuthi evuselelweni kusetshenzwa ngalendlela uma izoba iyona imvuselelo because time is no more. All right. And isitha sethu ngenxa yokuqaphela ukuthi isikhathi simshiyile siyamshaya. He has released, you know, even the disabled demons. Yes, this is so. Ukhuphe nazo uthi hakmaziyani zonke ixesha liphelile asekho isikhathi sokudlala asekho isikhathi sokuloba. Now God lithi iBhayibheli encwadini kaIsaya when the enemy comes in normally thina sijwayele ngokuthi when the enemy comes in like a flood, but those who have studied the Bible, those who have studied the languages, but lana ku English lokho makahle kahle akabekwanga la ebefanele abekho as much as it still makes sense uma ithi when the enemy comes in like a flood the spirit of the Lord will raise the stand because anyway that still shows ukuthi God will still come up on top. But ngendlela ebhalwe ngayo if it was translated right befanele ithi when the enemy comes in like the flood the spirit of the Lord will raise the standard against him.
uBalperazim ungunkulunkulu ofohla. Ufohla njengamanzi amaningi. That's why it makes more sense to me. Uma yithi like a flood, he will raise the standard. Because already they say amakhulunywa encwadini kaSamuel and Chronicles ukuthi he is Balperazim unkulunkulu ofohla njengamanzi amaningi. Now what I'm saying is, njengoba isitha siza ngamandla, uNkulunkulu naye has risen the standard. And he has taken out of his arsenals every weaponry that is there ukusebenza ngayo. Now it's no longer like in the olden days where you would find ukuthi ebunizini besikhathi bekusebenza umthandazo nezwi. Hear me well. But now God is using everything possible ukusebenza ngayo. God can use a song to destroy his enemies. He can use even umnikelo to destroy his enemies. uNkulunkulu kulesi sikhathi esiphila kuso ufuna abantu abazomqonda ukuthi wenzani, and everyone abasathi take him or her position. Hallelujah. Ngithi ngiyabulisa kodwa ke seliqalile njalo. Cela ukumakhelwana ukuthi unjeke umthetho wakhe. Yeah, that is why if uzoza ngejwayelo ukuthi umfundisi uma ezoshumayela uzaqala abulise, then athi asivule iBhayibheli encwadini ethize, then asho ivesi kufundwe iBhayibheli usowusele class ngoba namanje seliqalile ngiyashumayela. Yes. Ibakala ngizwe kahle kahle sekukhuluma ivesi yokuqala futhi selikhulile kuyo. Le ndawo elikhuluma the spirit of the Lord raising the standard against the enemy. Ivesi leyo iseBhayibhelini yakho. Incwadi kaIsaiah leyo 49:27 if I remember well. Yes. So ivesi yokuqala selikhulile kuyo. Ngoba ngamanye amaxesha masale selikwenza away futhi ngiyakwazi ukumala msukela ngingayifundanga iBhayibheli kodwa ikhulunyiwe futhi idemonstratiwe. So ikulindele ukuyifunda kube khona uzoba serious ulalele uzosala uzawuphaphama abantu sebebusisekile abanye sebedeliver abanye sebephilisiwe wena bekhona salinde iverse inkonzo beyiphuma njalo. So every time once I stand here baba le mic take me serious. Ngoba ngithi ebantwini uma sengila everything I do is serious. Uma sengila anginasikhathi sokudlala. Because where I'm standing now, God was supposed to be standing by himself. But because ushilo ezwini ukuthi ngeke sambona saphila, then he decided to deposit himself inside the sons and daughters of men ukuthi bamrepresent. So I understand my assignment xa ngimela. Ngimela uNkulunkulu lo. So anginasikhathi sokudlala xa ngimela. That's why ngithi ebantwini mfundisi uma ngimela ni serious noma sengijoka ijoke yami serious uma ngimela. I don't joke for the sake of joking. Ngale ijoke yami uma ngimela there's a message. Uma ngila ni serious noma sengihleka ngihleka nje kodwa lento engihlekayo it's serious. That is why kwazi ukukhuluma izinto abantu bahleke kodwa abanye nxa befika ekhaya bekhona ibuyayo lento beyihleka iministarishe kubo baphenduka. That's why sometimes abanye bakwazi ukuthi siqale sihleka nabo ithi singakaphumi ngalo yamnyango uhlangane namafinyela esehlangene nenyembezi. Oh hallelujah. Because when I'm here I understand what I'm here for. The moment I step here I'm serious. That is why ngiyakuncenga ngegama lika Yesu. Nawe once ungena ngalo yamnyango ungalindi even nesikhathi sezwi yazizwa mthini. Kanjalo ngisabulisa nje. Yabona namhlanje ngizobulisa nje. Ya uNkulunkulu ethandile sizawuqhubeka kahle ngomsona ngolwesithathu. Namhlanje njena ngenzisa endlalelo nje. Ngoba lithi iBhayibheli encwadini kaAmos, can two walk together unless they have agreed. So njengoba ngenza so ngisenza la nto yakwajika umajika. Bathi sasise. Ya ngisasazisa njengoba ngenza nje ukuthi ungasali umhlobo wakho ukwazi ukuhamba nami
lento uNkulunkulu amnike yona ungaphoswa yiyo ngenxa yenjwayelo lapha namhlanje. Amen. All right. Ngafunda iBhayibheli lapha encwadini yamakhosi wesibili chapter 5. Asiyifunda mhlawumbe masifunda sizawuthatha just 2 verses or whatever, but for now kulabo ababala phansi 2 Kings chapter 5 sihlangana nendoda lapha. Ithi iBhayibheli ngayikhuluma ngalomuntu, ithi lo muntu wayemuntu omkhulu esizweni sakubo. Number 2, emkhulu nasemehlweni enkosi yakhe. Okay. iBhayibheli lisitshela ukuthi why ebemkhulu lo muntu futhi ehlonipheka kangaka. Lithi iBhayibheli it is because uNkulunkulu wayenqobele isizwe sakubo izimpi ezininzi ngaye. Yeah? Now because of that, this man was honored kulesi sizwe sakubo. But lithi iBhayibheli lo muntu owayenkulu, lithi iBhayibheli he was second in command in the kingdom abekuyo. Now uyayizwa uCV yale ndoda ukuthi itshele kangakanani maphela. Yeah, this guy mfundisi wami, you don't really stand a chance nayo uma vele sekuthiwa nifuna umsebenzi naye ngoba iCV yakhe is too heavy. Iyasikhulumela iCV yakhe. And bambana point ethi ayithi iBhayibheli wayenqobe izimpi eziningi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayenqobele isizwe sakubo izimpi eziningi ngaye. Yeah? Yeah. But lithi iBhayibheli lokho omkhulu kangaka, lokho ohlonipheka kangaka, lokho osesetshenziswa nguNkulunkulu, lithi iBhayibheli kodwa wayenenkinga. Yeah. Kawubeka umakhelwane uthi ubenenkinga. Inkinga yale ndoda lithi iBhayibheli wayene-leprosy. And now esikhathini seBhayibheli i-leprosy was more dangerous than even HIV, more dangerous than even cancer. Since ukuthi nale COVID le ebesehlisa isilisa ngo-2020, i-leprosy was more dangerous than yona. Because nokho at least zonke lezi ekhulume ngazo ikhona nyani indlela ekwaziwayo ukuthi ingena kanjani. And ekuhambeni kwesikhathi sebaye bathola ukuthi okay nxa sekufikile udilishana kanjani nayo. Now the problem with leprosy, by virtue nje of ukuba in the vicinity yomuntu one-leprosy, you are in danger. Ayidingi ukuthi akuthinte, ayidingi ukuthi aphehlele, le-mask ibengasebenzi kule-leprosy. Sekuthi ne-sanitizer ibengasebenzi. Just nje ukuba nje in the presence of yomuntu one-leprosy, ubosengozini ukuthi ube ne-leprosy. That is why kweBhayibheli lithi bethi umuntu nxa ephethwe i-leprosy ubekhushwa esizweni abekwelele ngaphandle noma ku-alethelwa ukudla. Abantu ababeletha ukudla, when they come near that vicinity, there was a signal abebeyenza. Bebekwaza okanye bahlabelele ngendlela ezwenza ukuthi lo muntu okanye labo bantu abane-leprosy they could hear from a distance, bakwazi ukusuka bahambele ebudeni. Laba abalethe ukudla bafike bakufake njengathi bafakele izinja bahambe. Nxa sebehambile laba abantu abane-leprosy babuye bazothatha ukudla kwabo. Yabona ukuthi i-sickness embi kanjani. This powerful man wayenelosiwe. And manje before ngidlulela ekutheni manibambelana ekutheni iBhayibheli lakho uma ulifunda ngithe lithi kuwe lo muntu ubeke wasetshenziswa uNkulunkulu. If there's one other thing secela ube aware ngayo sale soyibamba nalabo ozobamema ubatshele yona. Ngithi ebantwini ke mina I'm a postman of heaven. Praise the Lord. Ngiphethe incwadi zabantu. Zibalwe njena kalula to whom it may concern. So njengoba uza every day, if namhlanje kwenzekile ungathole yakho, hayi ungapheli inhliziyo. Buya ngomso nawe ngizawufika kuwe. Hayi
lapho ngiyaqinisela ngeke ngifake le mvuselelo ngeke afiki kuwe. Ya abanye sometimes bazophuma bebambe 2 bebambe 3 bebambe 4 abanye sometimes umuntu uzawuphuma athola ukuthi ngathi lo muntu uzele mina lo ya ingathi uyeke bonke laba abanye abantu nje obenene nendaba zami ngoba ngithi ufaka amabena ngithi elinye igama lami angalaziyo umabena ngikumfundisa indaba zabantu ya uyabona ngidasho noma ngishumayela ngimi phayana usondele ebantwini babone emehlweni ngoba ngesuthu sakithi ngedaba nimahlo. So uma ngimsondela so indaba zenu ngizibona kahle ukwazi ukutshela indaba zakho futhi anginkinga mina noma ungathi lo mfundisi ubeshumayela ngami uright vela awuphazamanga ingxaki ngaba uma uthi ngicelelwe ngawe ngumfundisi okanye ngabazalwane hayi ngicelelwe ngawe kodwa ngicelelwe ngawe yiloko ngimkhonzayo ukuthi ngikutshela indaba zakho. So noma kwamema abantu obatshela ukuthi hey kodwa uze kahle mhlobo wami undaba zabantu lo yana unokwenzeka yawuthisa ngena nje ngomnyango akuphele ngendaba zakho. Hayi Jesu. Futhi mabena mina angazi ngikhaleleni uma abazalwane bathi ngikhuluma ngabantu. Uyazi ukuthi nasiyashumayela ithushumayela izuzu umuntu athi ukhuluma ngabantu. Yebo ufike ukukhuluma ngabantu. Ngoba sibizelwe ebantu. Amen. Hayi bayi kumani nabo. Amen. Asibizelwanga inkomo, asibizelwanga imbuzi, asibizelwanga inkukhu, sibizelwe ebantwini. Lo osibizele ebantwini usinika indaba zabantu. Uma simali la sikhuluma indaba zabantu. Uma ungafuni ukuzwa indaba zabantu, hamba uye kwenye indawo ngoba la ukhuluma indaba zabantu. Ake sengithi ube ready nje ukuthi uma sendikuxelela indaba zakho noma ungezwa ubuhlungu, izubuhlungu kwakhe usilungise ubuye. Ngelithi mina uma uzwa ingathi le train yashayisa wena nje into ofanele uyenze suka esiporweni cha ngizama ukuthi kuwe phenduka then ngeke uqhubeke next time uma ngidlula lapho into enza ukuthi uqhubeke ukuthi ube esiporweni hayi bakhulume lento bayithathe manje ngeke ukwate nxa ngikhuluma ngokuthakathi uma ungathakathi sekhini ube nenkinga uma ngikhuluma ngokufela uma ungafeli hayi ngishilo nje yabona amabele ngivele ngihlale awuhlale mfoka ba unetheze nibe right nje ashumayela umshumayela azakhishwe magwebu ndoda ashumayela ukuthi bayadaba bayafela bayajonja benza uma ngihlala anginankinga ngoba angikho kule nto yakho amen unabantu bakhuluma nabo mfethu okufuneka baphendule amen cha so leyo kwatisayo uma sithinta ezinye areas kusho khona ukuthi unenkinga lungisa nje wena indaba zakho noJesu ukwazi ukuhlala kamanje enkonzweni hayi molweni endlini amen manje ke benilana ke la incwadi yokuqala wena salinde ufundi iBhayibheli sencwadi ngoba sisencwadini ka 2 Kings chapter 5 sesidlulile ku verse 1 siyaqhubeka ngayo nanda lithi iBhayibheli lo muntu wayenenkinga ngoba wayephethwe ileprosi. Nandaba bantwana be careful ukuthi noma useke wasetshenziswa kangakanani nguNkulunkulu noma ihistory yakho iheavy kangakanani usoke wabona abantu bevuka ekufeni usoke wabona isosha zima impumputhe zibona are you still in the right track? Ungakhohliswa ihistory yakho eheavy. Kunabantu babena sikhuluma nawe namhlanje abanye babo amabandla abakuwo mfundisi akhiwe yibo akhelwe phezukwabo kodwa namhlanje yibo ababulalayo umsebenzi owakhe yibo because sebayagula. And ingxaki yeleprosi mashatha karabasa ingxaki yeleprosi ibengavumi uhlala kumuntu oyedwa abanizwe umuntu oneleprosi inkinga yakhe akakwazi ukuthi lento yakhe ihlale naye iyathathelana isuka kulo iye kulo isuke kulo iye kulo unjalo umzalwane ngaselimele eneleprosi
makhosi bonke abantu abasondelene naye ubafaka le chefu nithi kuwe qaphela ngiyezwa kudala uhamba noNkulunkulu ngiyezwa uNkulunkulu umbonile wena uyazazi lento ezinkulu zakhe futhi unazo izinto ongazikhomba azenze ngawe fine thank you kodwa namhlanje ukuphi we-Adam number 2 wena mzalwane wami othanda uNkulunkulu ofisa ukusetshenziswa uNkulunkulu ofisa ukubona uNkulunkulu namandla akhe nobuhle bakhe ngiyakulenga ngegama lika Yesu be careful who you associate with siphila esikhathini esinzima mfundisi nalapho abefundisi ebesibahlonipha abanye babo some of us they mentored us basenza labantu esiyibo namhlanje but some of them is no longer safe ukuba eduze nabo because as much as the title is still there as much as the gift is still there ngoba lithi Bible the gifts of God mfundisi are without repentance so ungakhohliswa even i-gift ngoba esathi ngegama lika Yesu abantu baphile athi ngegama lika Yesu abantu barole phansi kuphuma amadimoni check the life check the fruit ngoba iBhayibheli lona lithi his gift are without repentance ngoba bakhona who have been mightily used by God but like Naaman today bayagula and the closer you get to them as much as uthi wena usondelela ukuzothola lo nkulunkulu abahambe naye usuka nothoko elusemphezu kwawo that is why if there was a time la kufuneka singabazalwane sibe very sensitive and prayerful ukuze uNkulunkulu asize with discernment is this time because in this time esesiphila kuyo it's not even easy to trust umuntu omala bayakwazi abantu ukumala bavule lona leli iBhayibheli bafundise okwawo if you don't have a relationship with God and the Holy Spirit if you don't have time to pray and to discern uzawudliswa inhlamba now njengoba ngikhuluma njengabheni kunabanye abantu the Holy Spirit had already started mfundisi ukukhuluma nabo ukuthi suka kulomuntu kodwa yena alwe nomoya ngcwele ukuthi kodwa lo mama ngifike ngaye entsindisweni njani kusuke eduze naye ayingokuthi ufike ngabani la iya ngokuthi lo ngaphakathi uthini ngalomuntu wakho if God says step away the best thing you can do for yourself step away ungakashi ngazi ngene kanjani lapho kodwa ke seningenile njalo that's a letter to be concerned papama before it's too late abanye benu God has great and wonderful things for you God has great plans and he has gifted you ngendlela emangalisayo kunezinto uNkulunkulu afuna ukukufikisa kuzo ukuthi azakwenzise zona but you are being disturbed by the company noma uthi uyemnyuka
ngaleso sikhathi uNkulunkulu yena uthi ha yena uthi oh nithi kuwe time is no more. uNkulunkulu kule nsuku zethu akanasikhathi sokulinda abantu abane experience, unesikhathi sabantu abamlandeleyo. Next time uNkulunkulu akasasebenzi ngendaba ukuthi uneminyaka engakanani usindisiwe, usebenza ngokuthi umlandele kangakanani. That is why kunezinto mabena that if we are not careful uNkulunkulu uzovele azenze ngabantu ngesixhosa bathi umuntu usana olubovu. Sanumangele ukuthi mina more than 15 years lezinto lomntwana asikhulumayo nazenzayo angizazi. Oh, be careful ukuthi ungabi phambi kaNkulunkulu ngenxa yenjwayelo ne-experience yakho. God is not a man. Oh yes. Itisheshe ndlule kule kwazi ukuthi sifane sibuye God's. Now lithi iBhayibheli ke le ndoda enkulu nje kube beyigula bekhona intombazana yakwaSirayeli ebikhona isebenza endlini yakhe. Lithi iBhayibheli le ntombazana uma iqaphela ukuthi ubaba unenkinga yaya kumama. Yathi we mama, yazi khona uprofeti eSamaria. Yes. Uma nje ubaba inkosi yakhe angaya khona akathi ngicabanga ukuthi I know ukuthi uyophiliswa. Hayi mama. Yanga uNkulunkulu angazivusela lolo hlobo lwamantombazana kulezi nsuku esiphila kuzo. Amantombazana asho ngoNkulunkulu wabo. Abangathandabuzi. Who are sure of their God. Uthi uma angaya uzobuyephila. And check le ntombazana. She even is wise enough to know the protocol. Alaveli nje ozamgela indoda enkulu yeba uyasimina mina mama nje kumbe nomama kahle uneoda ukuthi wema ngiyabona baba unikile kodwa ke bese ithi ke mina isolution nayo cela mazise lo baba uthi angaya eSamaria uzobuya eSodom. The way the preaching of that girl was powerful and convicting. Unaman did not get a message from her. We told her as the third, from the third person. But let the message here was so convicting. Utility Bible. Unaman hamba eya eSamaria. Uhambe already taking gifts. So we are going to peace. Hallelujah. That is faith. Utupata give your bonga peace enganaphili. Hayi ibeshumayela lantokazi. Hayi suka. God, we pray in our generation day and time. La uSatan adlala ngamantombazana. Kawuphinde Nkosi nakule sikhathi sethu. Ususuhlobo lamantombazana who will be able to turn the cities upside down. Hallelujah. Fike sikhathini umfundisi wami la amantombazana uyazi amantombazana lesikhathi umfundisi manje ngiyabazwela abantwana bakithi ngoba sometimes balinyazwa ngabefundisi babo noma umfundisi babo nobaba babo nomama babo ngoba uma eqala nje ekhonza uNkulunkulu sondela sithandwa sa wathi waqala wakhonza uNkulunkulu ngendlela ebekhonza ngayo kwazwakala ukuthi ikhona into kaThixo. The only thing abazomtshela yona ukuthi bambelela mntana uNkulunkulu uzokubusisa ngomyeni orayi. Ubani othe usele umyeni la? Ubani othe ivangeli lethu? The only thing that girls can have, which is a crown, ushaka. That is why mabena 2, 3, 4, 5 years down the line esekhonza ngamandla nimthembisa umshado ungafiki umshado awe ayosifunela wona lapha. Because ithe amehlo akhe asabuke enkosini yakhe nawasuse enkosini nawabhekise entweni zenyama. Thina siphile esikhathini mfundisi ekusindisweni kwethu ungamboni islenda nje wena ngifika izolo la dala ngila phethwe nje kahle kuYesu komfanfera komtiyeretithi. Thina mfundisi uma besikhonza besitshelwa ukuthi uthi umpostoli uPaul 1 Corinthians chapter 7 umuntu
ukuthi bangajabulisana kanjani kodwa insizwa nentombazana their mandate is one mashatakabasana only how they can please their master njengoba bekhonza akalungiselela ukuthi intombazana zimbone akwazi ukuthi ekhetha zoyishaka njengoba khonza intombi akakhonzela ukuthi abafana bambone sona bazobizela imishi bazomshaka ilona lonke ngoba ekhonza ufuna ukuthi inkosi ifuna ukwanelisa wena. That is why kukhona amabandla namhlanje njengoba ngikhuluma nawo aqalwe ngamantombazana begcwele umlilo kaNkulunkulu befuna ubuso bukaNkulunkulu uNkulunkulu asambule kubo abathula umsebenzi benza umsebenzi khona amabandla aqalwe ngabafana isasengabafana lento yalezinsuku ukuthi yonke into ofanele yenziwe ngumfundisi ibonisa ukuthi something is wrong with the character. Abasha balezinsuku they know nothing about serving God wholeheartedly. All they are about kuthola imisebenzi emihle bashade bahlale kahle futhi nayo nalemshado yakhona kungenwa nje enye indlela nje ngiyanizwa nibadala angene ngale ndlela abangena ngayo bafike kuwo umfundisi nje baphela bazokuthi nje kanti dala bashatana dala na halibise kubuye kuyo dala ngizwa nibadala. The only thing that we're interested in was living a holy life, shunning the wrong, doing the right, listening to the master and go out there and do it. Alapha ngazi ngifike kanjani kodwa sengifikile ngithi rule mhlawumbe nawo ngomunye wabazali nabefundisi bethi uma ubona abantu abasha bekhuthele bekhonza inkosi ibe wena sobona umshado maduze ngiyacela ngegama lika Yesu phenduka phuma kulonto pushela abantwana enkosini. Number 2, if ungumuntu omshala especially intombazana ube usikhonzela inkosi yasekhaya ungekho into ebisa lapho lo baba wathi umfundisi wathi wagcina nawe enqondweni yakho sekunalento etshalekile yokuthi hey ya mama sisembelezela inkonzo uNkulunkulu ikhona into ezayo maduze khipha lonke enqondweni yakho egama lika Yesu. Serve God without any expectations. Hallelujah. Yezinto zomhlaba khonza uNkulunkulu bona enguNkulunkulu uma kukuhle emehlweni yakhe uzokunika ezo zinto. Okay, lento bazana lo muntu wahamba wayeSamaria expecting his healing na ingozi la ikhonake khumbula ngifike la benithi ungazijwayezi ukhonza ngejwayele lithi manje nxa ifike eSamaria before efika la uprofet ehlala khona indoda enkulu esembonile emoyeni ukuthi uyeza ngoba nkosana ukukhuluma into eningi ngesikhathi sodwa kodwa lena siyibona uNkulunkulu ethandile bangcwele. There is a genuine true gift of prophecy. Yekani nina le phone call le edlalwayo la ngaphandle le fishi lezo ngaphandle in the name of prophecy eselimaze abazalwane and think ukuthi iprofesi into kaSathane. Sathane akanalutho. uSathane just hijacked into kaNkulunkulu wayewona ngendlela ayewone ngayo kuze kube sengathi iprofesi is wrong. Prophecy into kaNkulunkulu ene bakhona abaprofeti bakaNkulunkulu benyana njengoba bakhona bakaSathane bamanga. Ndazayibona nenye imile manizana wambonela ethi wavele wakhipha umlayezo ukuthi hambani nomtshela ke ukuthi angabi sasondela yazi ube mzama nokumzama yazi amsaveli energy nesikhathi uthi
mayenzile because bazofika la aphinda thunywe. So manje uthi senjika khona lapho umtshela ukuthi aye eJordan. Athi nje deep himself 7 times ngapho uzawuba right. Amen. Lethi iBhayibheli indoda enkulu yakwa. Yeah. Waba furious. Yes. Ukuthi what? Akasana ne-decency nje yokuthi aphume ezekini. Umsendele i-message nge-messenger. Uyangazi ukuthi ndikuba. Lethi iBhayibheli wakwata. Now my question to you ukuthi kanti lo muntu akazela ukuzophila la. Asiqale lapha. Akazela ukuzophila la. Umprofeti akunika indlela yokuphila. Ukwatiswa yini? Ngoba abanye lama bene nabedala basizana babanjwe ipride yabo. And if awuzilungisi isaqala levuselele nayo udlula njengezinye usale unjani if awulungisi lendawo yepride yakho. Of wanting ukuthi uNkulunkulu akadresse ngokwestatus sakho. Oh. Mandlule unikazi wencwadi uyibonile yena uyibonile ukuthi uyayifunda uyazilungisa okanye layiyeka yakhe leyo but mandlule mina mntana muntu lalela lithi iBhayibheli uNamani wayehamba ne70 yakhe angithi wayemuntu omkhulu ithi uwe70 ubona ukuthi hey ukwatile lo mfu ithi iBhayibheli lombuzo umbuzo olula nje ukuthi wenkosi yami uzi uphendula kuba ngiyisebe uzi uma umprofeti engabe ekunike i-assignment enzima bongeke ukwenze yini ngoba abantu bathanda into ezinzima. That's why yabona namanje leyethu leyo Jesu uzophilisa kukhuluye mahala kholwa nje abayizwa mabene. Ithi nje wena sefikile umprofeti ovela ngase Northwest. Oh yes. Uzoba nabakwamani kuya ne10,000. Uzobona izagcwala leyo. Ngoba bathanda into ezinzima. Lesiphulileyo ukuthi kholwa konke kulungile. Hayi abayizwa. Tatwana nisho wena baba wami ukwesazongani ngithi yazi hey basithathile lezi zinto bathatha amanzi bathatha oil bathatha ibasili imali ngithanda ukuthi mhlambe ngingasemsana manje ngithi noma yazi abantu abaningi kakhulu ngabantu besimame uyabona so manje mhlambe ngayothenga ama happy vele ngithi holy happy ngiyacela wena ngathemba ngingana nemali ngangena ngento enkulu ngoba bathanda into ezinjani ezinzima. Uma banika yona mahala abayizwa abayiboni levalue yayo. Ithi nje kunama holy happy la uzawubona wena azohamba left right and center 1 2 3 azobephela kufanele ngiyegoli wena ngamanye uthi lokho uma ebethe kwezinto ezima bongeke uyenze na uthi how much more into simple kangaka into elula kangaka hamba nje uyongena emanzini ubuye uphile. Lalelani mntwana singamkhuluma yonke into esiyithatha yoNamani embi ngoba vele sikhona ziningi but if ukhona into right engayifundayo uNamani yonke into wayinendlebe. Number 1 remember ukuthi afike la ukhulume intombazane yakhe. Amen. Yesebenze umsebenzela. He had all the rights yokuthi ambekele phansi akamlaleli. Umuhle umuntu ethi noma esewile noma esengaboni kodwa yezwa. Ngoba into uNkulunkulu asebenza ngayo ebunzini besikhathi yizwe. Hallelujah. Number 1 wezwa la ntombazana. Number 2 namanje urebuke ucorrectishwa umuntu omsebenzela. Uthemba ayikho lento yezana. Yazwa mina umqondela awazi ukwadeli. uNamani asimzwa eAjuisha nalomuntu yazi wayeJordan 1 2
7 ithi xa iphuma lithi bhayibheli iskin sakhe sasifresh njengomntwana kusho lento abeyizele wabuya nayo because of hearing my God. That is why lithi ibhayibheli engilifundayo namhlanje uma nizwa izwi lakhe ningazenzi lukhulu inhliziyo zenu. Asiqedile ukushumela futhi okunye sokubona Nkosi. Le mvuselelo sisaqala iningi into esazokhulunywa la ishumayelo uma nizwa izwi lakhe ningazenzi lukhulu inhliziyo zenu. Already today kunabantu uNkulunkulu akhulume nabo na. Esinye ngisikhulume ngidlula njengoba angisulo hlobo lomprofeti ozothi wena inkinga yakho ile wena yakho ile. But I know ukuthi bengingadlali ngamazwi. Angidlali bakithi phethe incwadi ezibalulekile neconcern. Kunabantu la abazibonileyo ukuthi becabanga ukuthi kusahamba kahle kanti sengihamba eceleni. Namhlanje uma uzwa izwi lakhe ungayiqinisa inhliziyo yakho. Sazothandaza iya enkosini ukuthi bawo ubone mina. Khuluma njengomuntu wasewesele bawo ngingumntwana wakho. Nokho ndomileyo ngibhekise kuwe bawo ngixolele. Ngoba lithi iBhayibheli masithi asinasono siyasikhohlisa futhi neqiniso inyaniso ayikho kithi kodwa uma sizivuma yena unyanisekile futhi ulungile ukuthi asithethelele asigeze. Today when you hear his voice, do not harden your heart. Unamani almost missed his appointed time. Ngenxa ye-pride nenjwayelo. Lalela uthini uma ekhuluma nalesi sisebenzi sakhe before ahambe njengoba sesithandaza. Uthi mfundisi ukuthi sibone la ingxaki bekhona. Uthi mfundisi athi bengicinge ukuthi baba into kwatise uNamani uthi ngangicabange ukuthi uzophuma aphumelele abize uNkulunkulu wakhe abeke isandla sakhe bese sizana injwayelo njengoba khona bezemviselweni bejwayele ukuthi hayi usathathelwa amapharasenyana hayi ngizawuya later on. Then uzawushaya uzawubheka kuworship kube khona manje sesisondele. Hayi amfundisi uzoqala shumayele nokho sinina iyothume iqedile bizi yathakho. Hayi lapho khona hayi lokugula lokubamba uyahamba. Hayi la madimoni azoza hlobo sami Ungamkhonzi Unkulunkulu. Uthi umhlabeli wakudala my God can do anything at any time. My God can do anything. He caused the lame to rise and walk, the deaf to hear, and the blind to see. My God can do anything. Bantu baseClarinet, bantu bakuphi mina nonke enikhona ngilaleleni kule nto nizoyikhuluma. Yemvuselelo ithandazelo futhi isathandazelo ayithandazelwanga omila eMpumalanga kunabantu ebudeni ngisho kuwe even across the borders abakhulekayo ngenxa yemvuselelo. Ngihambile lo Nkulunkulu ngibonile futhi ngiyazi ukuthi kusazobona lapha. Ngazi uNkulunkulu baba abanye abantu baphila basangena ngomnyango. Ngazi uNkulunkulu abanye abantu bephila behleli phansi kuworshipwa. Abanye baphila kusashunyayelwa. Abanye ithi ukubizwa Thato umuntu athuza kuyaThatho angafiki nayo kwaThatho bambe lapho asizakale. Uma uzala susa injwayelo uza ulindele ukubona amandla kaNkulunkulu esizana nempilo yakho. Asiphakame ngenyawo zethu sothandaza. Sometimes ibe khona into yokuthi nibe mvuselelo umfundisi kuphela iviki without making any altar call and laying any hand on anybody.
but testimonies zingene left, right and center zabantu abaphilisiweyo, abantu ababedeliver. Khuluma mina i-deliverance kwinto esifana nabo-depression, i-deliverance kwizinto esifana na-the so-called spiritual husbands and spiritual wives. Abantu umuntu asho bengingalali before lemvuselelo, but now uNkulunkulu ungisize. Umunye avela athi mina benginale nkinga eso, athi angazi ukuthi kwenzeke nini, kwenzeke kanjani, but ngibona sengingenayo. Yes, so njengoba uza la, njengoba uzomema nabantu abazayo, ungabamemeli kuRathabe nasezandleni zikaRathabe, bamemeli ekukholeni kukaNkulunkulu nasemandleni kaNkulunkulu asebenzayo. Imvuselelo ngemithi ebantwini, imvuselelo, the simplest definition of imvuselelo, ubukhona bamandla kaNkulunkulu asebenza phakathi kwabantu. And then I can promise you ukuthi kula maviki amabili lemvuselelo zoqhubeka, amandla kaNkulunkulu akhona la, uzowabona ngamehlo akho amabili, uzowa-experience empilweni yakho. Uma ungasusa injwayelo, uma ungakholwa, uma ungeke uyenze ilukhuni inhliziyo yakho, na uNkulunkulu wathi phenduka, phenduka, uzombona. Uzombona. Namhlanje sisazohlabelela. Ngicela umuntu ngamunye aphakamisele izwi lakhe kuNkulunkulu. Wena uNkulunkulu akubonise impambeko zakho, yiba nomkhuleko uthi Nkosi ngikuzwile, bawo ngizibonile, Nkosi sizamile. Cela umuntu ozokwazi ukumhlabelelela le ngoma kahle kamandi ethi yebo Nkosi ngiza kuwe, ngidabule konke kwami. Ngicela njena ithi uma uyihlabelela ungayihlabeleli ngenjwayelo, ihlabelele njengomthandazo wakho. Ekugcineni kwayo sithandaze sonke. Wena uNkulunkulu akubonise la uright khona, khulekela abanye. Nkosi yami ngcwele, let it be our prayer ukuthi Nkosi lemvuselelo isaqala, silindele ukubona amandla akho nokusebenza kwakho phakathi kwethu. Sibonakalise Nkosi, hlabelela sizothandaza sonke. Yebo Nkosi, Sisuliwe
Nkosi enyaniso yakho izwi lakho inyaniso ngoba koshata abasande sithabashata bawo yatangaza labo isitha bese sibafanele ilephelo negama lika Yesu waseNazaretha malisuswe negama lika Yesu. Father, I speak your healing power in this place. I speak deliverance power in this place. I'm not down to Sunday or whatever. We are expecting great and mighty and wonderful and wondrous things in this place. Sanctify them, Lord. Sanctify them, Master. Thank you, Jesus. Heavenly Father, have your way. Spirit of the living God, have your way. Sisavala amehlo wethu kanjalo ngicela ukwenza umkhuleko okhethekileyo. Nomuntu othi Nkosi ubone mina. Sengine leprosy. But I was not aware. Ngile Nkosi uhamba nami, ngile Nkosi usebenza ngami wenza izinto zenzeke. Kodwa namhlanje Nkosi idinga usizo lwakho. Siza inhliziyo yami Nkosi. Lungisa mina Nkosi. Ula ukhona. Ngicela nxa usho njalo uphakamise nje isandla sakho mina ngithandaza nawe ngine la. Ngoba lithi iBhayibheli ofihla isono sakhe soze abusiseke. Kodwa osivumayo asishiye. Uyena ozosizwa nokuncedwa uNkulunkulu. Levuselelo ilethe ibusiso zakho. Ngenxa yesikhathi ezinye sezinto ngeke sasikhuluma namhlanje ngizongena kuzobonso. But one of the things that this revival is about, it's about ukuvuswa kwe-army kaNkulunkulu. It's about uku-equipiwa abantu. It's about i-impartation uNkulunkulu azoyenza. Kunama-gifts uNkulunkulu azowa-release phezu kwabantu. Kunabantu uNkulunkulu azoba-releasele emsebenzini wakhe. Kodwa into yokuqala makulunge inhliziyo. Inani yalesi sizukulwana sifuna ukubona amandla kaNkulunkulu, sifuna ukusetshenziswa uNkulunkulu, kodwa abafuni ukuhlukana nezinto. But tonight, ngicela ukuthandaza nomuntu othi yebo Nkosi ngiza kuwe. Dalula konke kwami. Ngethi inhliziyo yami. Susa ileprosi ekumi. Nihlanze ungihlanzisise. Uthi uYesu Kristu bawo. Banqwelise neqiniso lakho. Athi izwi lakho iqiniso linyaniso. The word that has been spoken here today was not a mistake. uNkulunkulu uthe izwi lakhe ngeke laphuma labuyela kuye lilambatha, kodwa lizofeza umsebenzi abelithumele wona. Namhlanje leli izwi elizosusa ileprosi ekhona empilweni zabanye abantu. Mvumele
Ngivumele sekuyathandaza. Sekuyathandaza. Father, in the name of Jesus. Nanga bantwana bakho Nkosi. Balizwile izwi lakho. Basibonile kulo. Ngiyathandaza ngegama lika Yesu. Nguwe Nkosi owaziyo the manifestation of leprosy empilweni zabo. Abanye Nkosi limanifeste in a form of pride. Kwabanye limanifeste in a form Nkosi of different sins. But I pray ngegama lika Yesu. Bawo mabangaphumi bafana nendlela abangene ngayo. Mashatara basaya kamandele mosina. Father uthe akekho oza kuwe ozomlahlela ngaphandle. Bawo njengoba beza kuwe basize bakhulule abanye Nkosi izinto abawela kuzo inhliziyo zabo ziyafisa ukuphuma kodwa manje uphuma awekho. But tonight in the name of Jesus, the chains of injustice are being broken. The yokes of unrighteousness are being destroyed. The strongholds usathana bababekuzo ziyabhidlika. Iminyango iyavuleka. Bayaphuma namhlanje. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pull down every stronghold that the enemy has erected in their minds. They are being set free tonight to serve the Lord in purity and holiness. Mashatarabasaya, irabasando roboshita kamandere bosaya. Utewe na Nkosi ku Moses, watu wajele to sanctify themselves because I'm going to do great things amongst them. Namhlanje Nkosi, you are sanctifying them because there are great things you are going to do in this place. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Free them, Lord. Liberate them, Lord. Deliver them, Lord. Sanctify them, Lord. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Father, we bless your name and we thank you for you are able to do exceeding abundantly above all we can ask, nor even think. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Jesus. Amen and amen. Let's go and continue praying for this revival. The man of God, the assignment was not to Shumai. The assignment was not even necessarily who was open to Kawabanti, Luxis, or Kawabanti, or Peace, or Kawabanti, deliverance. This is Intoles Ukunulas was as a Bobashales and Sile, the grace and Miguel. But the assignment was to deal the strongholds in the area. Something is your colleague. Those who are intercessors once you it. Number 2, from tonight, go and pray for every person or minister Shayola. I've already started putting don't only pray for me as the preacher and those who are going to preach with me, but pray for our keyboardists, pray for our worshippers, pray for the MC, pray for every